Hi there, Sonbonani Molweni. Welcome to Face Channel. For new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu latest kune video Mangwabe no Mseleku nezinye izithombe. Ngiyazi ke thina YouTuber sezothi hayi bo umshado asakafika umembeso kaMangwabe. Sagcina ethe umembeso awumi kancane wase futhi uzama ukulungisa kubo izindlu ukuze kuzoba nezindlu ezizoba sesimeni sokwamukela abantu makuba nomembeso. So makuvela ke le video nami ngiphuthumile ngahamba ngoyibuka ngathi hayi phela makuwumembeso uMangwabe nobaba Mseleku bebezobe behleli phambili abanikazi womcimbi lana ke bebemenyiwe waziwa muhle ke uMangwabe wamuhle uNeswethu. Okunye ke uYouTube guys ungenzela enye into bathi nje angiwakhiphe amavideo amanye ngisazonibelesela ke ngothando nesithembu and ngiqale phansi ku season 1 okuzoba mnandi ukuthi ke season 1 abanye abawazi laba bangawazi season 1 hayi kune drama nakhona sizohambisana nalabo laba abawaziyo ayinisiqolele ke guys. Ningabi nomona ningabi nolaka nizositshela ukuthi nina niyazi abafana nami abangawazi season 1 ngiyeza ngithola izinto eziningi hayibo kanti uMseleku wake wathi umamkhulu ngeke azakwazi ukuthi indoda yakhe bese holding obezikhiphile iyolala kwenye indawo kanti sekuyeyakhe yedwa. Shuthi uqiniseke umamkhulu mayezena akashadanga nobaba oshadi kodwa ngikho lapha angizoze ngizoxabana nani bengizontshela nje ngalesi sithombe ukuthi mase sekwenzeka usibona awakaveli umembeso kaMangwabe bebemenyiwe wamuhleke uNesi. Okunye ngiyabonga support angiqedi ngiyabonga kukhulu lokho enikwenzayo ama subscribers ayakhula and indlela okwenzeka ngayo ngine-phone ebhedayo njengamanje ngigcina ngasakwazi ukuphendula ama-comments and ngiyabona ukuthi abantu bazothi awu kanti usenjani lo sisi. Cha yilokho guys ifoni yangihlupha nemali ayivumi ukuthi kutholakale entsha kodwa ngokuhamba kwesikhathi zonke izinto zizoba right. Okunye ke ngiyabonga angiqedi. Bye bye.